Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Uzobuya masinyana azolanda ibandla. Abese yabusa ingunaphakade. Siyambonga uNkulunkulu ngalezi inkonzo zama audios esizwayo. Elungiselela uhlwitho. Restoration ibandla uba libuyele kwiposition so that lizoba ready ukubuya kaJesu. Kwenye audio bazalwane esikhulumile ukuthi umbuso walelizwe uSathane uyena obusayo njengamanje ulawula zonke izinto ekhona. Abangafuni ukuthi babe ngaphansi kombuso wakhe nolawulo lwakhe kumele bazidele, bahlushwe bazondwe baliwe emhlabeni ngenxa kaJesu Kristu. Yilabo abazophunyuka kuphela. Kodwa umuntu esathanda izinto esenefiso zempumelelo yalelizwe usengaphansi kogibe lokulawula uSathane. Umbuzo kuzovela ke uzovuka umbuzo othi manje uSathane uyolawula awubuse kuze kube nini umhlaba? Abanye bayawubuza umbuzo ukuthi uNkulunkulu kungani kwasekuqaleni engaqedanga ngoSathane. Mhlambe lowo ngeke nguphendule ke manje. Kodwa lo othi uSathane uyobusa kuze kube nini iwona engizowuphendula. Andukuba nguphendule ngokwezwi. Ngifisa ukuthi ngigcizelele ukuthi uJesu Kristu osiyala ukuba sidele konke okwezwe silandele yena. uJesu sisa ekhaya ezulwini la esizonikezwa khona iauthority, sinikezwe imqhele, sihlaliswe ehlalweni zobukhosi zokubusa encane sibuse kunye naye uJesu. Uma uJesu uNkulunkulu eseqedile ngoSathane, ngizokuphendula lokho uzomqeda nini. Uma uJesu uNkulunkulu eseqedile ngoSathane bese uJesu ebuya ke ezobusa la emhlabeni ebusa kunye nathi. So ke silahlekelwa impumelelo yalelizwe ukuze sigcinele impumelelo yaphakade. Ave kubhlungu ukuthi ususebenzile into zakho usunazo bese kufika usuku lokufa uyishiye. And egcineni abantu sebesebenzile emhlabeni kwakhiwa ubukhazikhazi bamabhilidi, ubuhle bayo yonke into ekhona emhlabeni. Imoto, imizi, ama-office, amabhilidi, ama-malls, ama-bridge, amabhanoyi, itimela, konke lobuhle obukhona bazalwane. Izitolo zokudla kanjalo. Sekwakhiwe, sekukuhle, sebethe abantu isebenzile. Ave kubhlungu ukuthi uNkulunkulu ke mayesefika uzofika ayibhubhise yonke lento, ayibhidlize, ayishise, ayibhidlize, ayiphihlize. Then emva lokho bese yayiqothula ngomlilo. Konke lokhu kusebenza bekuyize. Kuzoba njalo ke bazalwane. Ingakho inkosi uJesu ithi ke asidele lezi zinto kuba vele isikhathi sazo sizofika ukuthi iphele. Zingezisikhashana ziyadlula. Ngifisa ukusho ukuthi ke uJesu njengoba sishilo kwenye audio ukuthi wanqoba uSathane ngokuthi agcine imiyalo kaNkulunkulu. uJesu wafundiswa uNkulunkulu. Sizofundisa ngokaJohane chapter 7 from verse 14. Kuthe sekuphakathi komkhosi uJesu wenyukela ethempelini wafundisa. uJesu. Umuntu mabe kufundisa ukufundisela ukuthi lokho akufundise khona bese uyenza. Ukuphila, ukupractice, ukusebenza, ukuimplement. uJesu wafundisa. Uverse 15. Ngakho abaJuda bamangala bathi lona uyazi kanjani imibhalo engafundanga na? Ngenkathi uJesu efundisa indlela ayefundisa ngayo, abaJuda ababefundile beyazi imibhalo, belwazi uhlelo lwe-education yangaleso sikhathi, babazi ukuthi uJesu akafundanga.
akayitholanga leyo mfundo. Kodwa manje bamangazwa indlela afundisa ngayo ukuthi uyazi kanjani imibhalo lo muntu ngoba akafundiswanga yona, akahlaliswanga phansi wenze theology, akahlaliswanga phansi lo muntu wayoqeqeshwa e-university ukuthi uqeqeshelwe ukuthi azi imibhalo. Pho uyazi kanjani? uJesu wayengafundanga abazalwane. Pho manje ufundisa kanjani? uJesu wathatha imiyalo kuNkulunkulu. So nathi izinto esizozazi uma silandela uJesu yedwa sizoyifundiswa uJesu ngomoya ongcwele. Izinto ezivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngaphezulu kwakho konke. Verse 16, khona uJesu wabaphendula wathi, imfundiso yami akusiyo eyami kodwa ngeyongithumileyo. Uma umuntu ethanda ukwenza intando kaNkulunkulu ongithumileyo, uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Verse 18, okhuluma ngokwakhe ufuna udumo lwakhe, kepha ofuna udumo lomthumileyo lowo uqinisile, akukho okungalungi kuye. Umuntu ofuna ukwenza intando kaNkulunkulu uzokwazi ukuthi lokhu uJesu akukhulumayo kuvela kuNkulunkulu. Ngoba lo muntu ufuna intando kaNkulunkulu and umoya wakhe unento yentando kaNkulunkulu. Iyezwakala ukuthi lento lo uthunywe uNkulunkulu and usebenzela udumo likaNkulunkulu. Kodwa imfundo yalelizwe elibuswa uSathane, abantu bayifunela udumo lwabo ukuthi bafunde, bathola imisebenzi, bathola imali ezoba ngeyabo, bathenga izinto ezoba ngezabo, kuhlonishwe bona. Athi azasho umuntu athi it is none of your business. Yabona? Imali yami lena, ngidla imali yami. Ngenza into engithandayo ngayo. Ayikho into ozongitshela yona. So akukho ukulunga kulo muntu. Kodwa umuntu okhulumela udumo lukaNkulunkulu, lo muntu ulungile ngoba akayifunela okwakhe. But lelizwe bazalwane, it's about self interest, self ambition. Yabona? Self achievements. Self. But embusweni kaNkulunkulu sifunela udumo lukaNkulunkulu. uJesu lokho akushoyo. Ngicizela indaba ukuthi uJesu wanqoba uSathane ngokuthi angathathi lutho olumqondo kaSathane lomhlaba. Izenzo chapter 4 uverse 13 bazalwane. uJesu njengoba wayefundile njena sizobona iproduct yakhe. Yabona? uJesu njengoba engafundile yena efundisa. uJesu wayengafundile ngokwalelizwe kodwa wayefundiswa uNkulunkulu. Egcina imiyalo kaNkulunkulu eyenza. Lokhu uNkulunkulu amtshele khona amyale ngakho ekufundisa. Then kwaba nabantu abadelayo, abazidelayo, badela konke, balandela uJesu imihla ngemihla, baba noJesu, bahlala noJesu impilo yabo yonke. Bashiya ngisho amabhizinisi oPetro noJohane, bashiya amabhizinisi akubo, fishing business, bashiya imkhumbi, material things. Then balandela uJesu ongenalutho ngaleso sikhathi. Then bafunda kuye. Now uJesu unayo iproduct yokufundisa kwakhe. Uverse 13 ufundeka kanjena. Kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimifunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. uPetro noJohane kwazi ukuthi babenza ifishing business. Ngalezi insuku, ngalesi sikhathi uJesu ephila emhlabeni noJohane noPetro, abantu ababe disadvantaged empilweni bevela kuma humble homes, amakhaya angacebile, amakhaya ampofu, abanganawo amathuba empumelelo material empilweni, okwakuthiwa bayahlupheka, babewela kakhulu kwibhizinisi yokudoba. Ngoba kwakubiza ukuthi kube iskill infundisana ukuthi how to catch the fishes.
isiphi isikhathi obamba ngaso ufish uthole i-catch enhle. So ke kwangena into uhlale edeskini. So ke abantu ababengafundile ngokwemfundo yalelizwe ababebukelwa phansi kuthiwa bavela emakhaya anhlwempu. Labo bantu iningi labo lalaziwa ukuthi bangabadobi. Babeqala ibhizinisi yokudoba ngoba ibhizinisi yokudoba yona kwakulula ukuthi uyenze noma ungafundile. Manje uPetru noJohane kwakwaziyo ukuthi abafundile. And wesofithi ke mase kufika uJesu sebabiza bashiya naleyo bhizinisi ke yabo ebukeleka phansi. Then baqala ke manje balandela uJesu. Bahlala noJesu, baziwe emphakathini. Labantu bahamba noJesu ayike into abayenzayo, balandela lo Jesu. But uma sebekhuluma abantu bayamangala ukuthi hayibo izinto abayikhuluma phela zingaphezulu kwabantu abafundile sibazi ukuthi bafundile. Khona lapho uJesu abathi khona ufundisa njengonamandla, hayi njengabaFarisi kanye nababhali ifundiswa zangaleso sikhathi. So ke kwathi bebona isibindi sikaPetru noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, babeqonda kahle babazi, they perceived, they understood ukuthi these people they are not learned, they are not educated. Yabona, they are not literate. Abafundile. Yabona, abantu akade bephila nobaba wabo ohluphekayo wabafundisa ukudoba, kade bedoba noyiso Petru lapha nabafowabo noJohane. uJohane yena wayesemncane futhi uJohane ehamba noJesu. But wahlala noJesu waze wakhula efunda kuJesu. Yes. Bayimifunda nje, bamangala babazi ukuthi babe noJesu. But babeqonda babazi, they knew ukuthi labantu babe noJesu. Kusho ukuthi lezi zinto abayikhulumayo iproduct yokuhlala kwabo noJesu. It is not a waste of time bazalwane ukudela izinto zalelizwe ezobhubha. Bese silandela uJesu sifunde kuye. It is not a waste of time. Akhona ukumosha isikhathi nje. Abantu abaningi ukuthi uhlala phansi afunda iBhayibheli nje kuphela, afunda iBhayibheli nje kuphela. Uzogula lo uzohlanya, amanga kaSathane lawo. Namhlanje ububi bungaka emhlabeni yilokhu kufunda okulethwa uSathane emhlabeni nalemsebenzi elethwa uSathane. Bayabanga abantu, bayazondana, bayathakathana, bayabulalana osephumelele, then uyazondwa ngisho kwifamily bazalwane. Makwaphumelela uwedwa kwifamily konakele. Sizwile sibonile abantu bezondana ngisho sebesindisiwe ngoba omunye usephumelele omunye akaphumelele. Omunye azathi sengisigqila ngoba mina sengiphumelele, sengisigqila yonke into ifunwa kwimi, yonke into. Laba bagcine futhi bona uthothi izinto bahlanganisa abahlangani. Yabona iningi ichaos, trouble elethwe ilento yokufunda nokuphumelela. Abangaphumelelanga bayagebenga, bahlukumeza laba sebephumelele, babantshontshele, babaduna imoto. Yabona barobha imali zabo. Kuningi bazala nokwenzakalayo okububi okubuhlungu kulelizwe. Ngisho ekoleni kuyathakathwana, kuyazundwana. Niyazazi lezi zinto bazalwane, niyazazi. Hlala phansi uthi ukuphoza kancane. Yabona, uthi ukuphoza nje kancane ukucabange ngalezi zinto. I-product ye-school education, i-product ye-worldly prosperity. Imisebenzi yenyama ebhalwe lapha kwabaseGalatia chapter 5 from verse 19. Ngithi verse 20 ya 20 mase livala lapha from verse 19 usufundile yonke imisebenzi yenyama ukuthi isobala. Lezo zinto ke yona product ekhiqizwa ile system yokufunda masufundile. Umona kufelwana umona. Bayatakwa abantu bayijabulisa, benza sexual immorality, bayazondana, bayadivideka, bayahlukana kunje abazalwane. Ama-families ayahlukana. Yabona? Bese lithi abenze kunje ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ufuna ukuba lapho nawe mzalwane? Ufuna ukuphelela lapho?
njengoba inkosi ngithumile njena izokutakula ukuthi phuma kulo nyaka kulo mess kulo mix masala. So ke oPetro babengafundile bazalwane. Right, ake siphendule lo mbuzo othi ke kanti uNkulunkulu uzomqeda nini uSathane? Kanti uyobusa kuze kube yinini? uNkulunkulu izikhona izethembiso bazalwane zokuthi uzodila noSathane, yabona. Zikhona lezo zethembiso. So ke okwethu manje ukuthi silalele. Ngithi u1 Corinthians chapter 3 sizobheka lapha abazalwane amavesi ngisachecka. Right, 1 Corinthians chapter 3 from verse 18. Andukuba uNkulunkulu aqede ngombusi obusa lelizwe kuthiwa uSathane olonakalisile izwe ngokuhlakanipha kwakhe. uSathane unewisdom esikhathi engakoni engakahlubuki ezulwini wakade leyo kuhlakanipha kunezo uNkulunkulu. uNkulunkulu angamphuca lokho kuhlakanipha. Lokho kuhlakanipha manje khona kuthululela kubantu emhlabeni ababambezele babe busy, athumbe ingqondo zabo zingabi nesikhathi noNkulunkulu badalile nenkosi uJesu bafele esiphambanweni ukuthi basindiswe bahlanjululwe ububi bonke nezono zonke ukuze balungele ukuyodlifa lengcebo yaphakade ezulwini. So manje uSathane uthulule lokho kuhlakanipha ke. Andukuba kubanjwe isiqu sakhe uSathane ayovalelwa ngaphinda dukusi izizwe zomhlaba solufunda lelo vesi. Kuzoqale kudilwe nokuhlakanipha kwakhe akuthululele kulelizwe. Lalela ku verse 18 uthi uthini ke? Makungabikho ozikhohlisayo uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi akabe isiwula ukuze ahlakaniphe. Ngoba nakho usufundile usuyisifundiswa, you are a professional, you are wise, phasile unetificate uqoqile, yabona, nama degrees nama doctorate nama honors. Uma uthi uhlakaniphile ngokuhlakanipha kwalelizwe, uthi umpostoli Paul emayibhala lo muntu lo makabe isiwula kanjani na? Ngokuthi adabule yonke lento, akhohlwe yonke lento yokuhlakanipha kwalelizwe. Uma wenze njalo ulandela uJesu, udedela yonke lento yalizwe, ukhohlwe uyikhipha kuyona, kubantu bayisiwula, then kuNkulunkulu ke uba ngohlakaniphile. Verse 19, ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe elibuswa uSathane kungubuwula kuNkulunkulu. Fundile usosayensi, fundile une-title ye-profession ethile ngokwe-career yakho, yabona, uthisha, unesi, phoyisa, ummeli, udokotela, usosayensi, uyi-CEO, chartered accountant, economist, whatever bazalwane, social worker, lawyer, yabona, dentist, onke lamagama akhona efundiswa akhona. Lithi ke iBhayibheli lana ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubuwula kuNkulunkulu. Yezwa ke, uma abantu bethi bafundile ngemfundo eyicorruption evela kuSathane abusa ngayo lelizwe, bese abantu beyasebenza, sizolifunda futhi ivesi elikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uzoyiqothula lemsebenzi esetshenzwa abantu balelizwe. uNkulunkulu uzochitha yonke lento. Ubula nje uNkulunkulu. Kungcono uvele wenza into elula nje ukuthi ukhohlwe yonke lento, udele yonke nje uJesu eshilo, uthatha isiphambano emhlabeni ulandela uJesu, ube yisula abantu bakubiza kusilema bize yonke into. But uNkulunkulu kusungohlakaniphile ngoba ulandela indodana yakhe uJesu. Right. Verse ngokuba kulotshiwe ukuthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqelini babo, in their craftiness, nokuthi inkosi iyazazi izizindlo zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. Ngakho ke akungabikho ozibongayo ngabantu ngokuba konke kungokwenu. So ke uNkulunkulu uthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqelini babo.
nokuthi uNkulunkulu uyazazi ukuthi izidlo zabantu abathi bahlakaniphile bafundile ziyizeleze, it's useless, it's futile. Uma ufunda lapha nabaseKorinte chapter 1 1 Corinthians chapter 1 siqala ukufunda kuverse bani, verse 18 futhi. Isihloko sakhona lapha ngesiZulu sithi ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. Verse 18. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Njengamanje ubhizi nokuhlakanipha kwalelizwe ngoba ufuna ukubizwa ngokuthiwa umuntu ofundile, uhlonishwe, usebenze, hole kahle, uphile kamnandi. Uthi uNkulunkulu ngiyakuchitha ukuhlakanipha. Andukuba kubanje uSathane uqobo lwakhe obusa lelizwe, kusazochithwa lokuhlakanipha kwakhe akufake kulelizwe. Athakathe ngakho abantu. Wabonisa, wabangcolisa, wabonakalisa, wabacorrupta, wabamisleader. Ngokuhlakanipha okubuwula, okungcolile, okucorrupt. Yabona uma kuthi umuntu uzoshada abazalwane agqoka ingubo enhle yomshado bese vele ethelwa iwayini noma ethelwa ijuice. Yabona? Angeke abe comfortable ukuthi leyo ngubo leyo isifanele ukuthi ayongena ngayo emshadweni abukwa abantu. Sengafune ukuthi manje kuphuthunyiswe kutholwe enye entsha because isiyonakele. So uthi uNkulunkulu ke ngiyakuchitha. Yezwa ke nasi sethembiso bazalwane. Njengamanje usamyekela uSathane ukuthi alibuse lelizwe bafunda abantu bathi bazifundiswa kuzochithwa yonke lento bazalwane. Uverse 20 uthi siphi isazi na, uphi umbhali na, uphi umphikiswa lesi sikhathi na, uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na, ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe alimazanga uNkulunkulu. Ifundiso yaba kunzima ukubamba izinto zikamoya. Ifundiso zalelizwe kunzima ukuthi ikholwe. Sinzima ukuthi iphile ngokholwa ihambe ngokholwa ngoba zazi lokho ezikufundele ndikholwa yikho. Yabona? Iscience izokutshela ukuthi kunama 5 senses of science ukuthi ufuna ukutest usimele uthinte nani yabona. So ke thina sikhuluma ngefaith, thina ukhuluma ngento engabonwa. Uthemba into unesiqiniseko ngento oyithembayo ongayiboni engekho. That is faith. And yona into ethoyisa uNkulunkulu leyo. But lelizwe likhuluma ngento ephathekayo. Bayahleka abantu ukuthi uyisilimo uyisiwula mawuzothi hey into ethile senginayo mina. Usho ngokholwa ingekho. Ngoba bona bazi ukuthi ufuna ukudlulela emgudu, ukudlulela emgudu. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu usenginikezile lonto. And baningi abantu abanofazi ngempela ukuthi uNkulunkulu banikeze ukuthi ngempela bengakusebenzelanga. Siyamazi uNkulunkulu eprovide. Right. Mawuqhubeka lapha na. Alimaza uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo. Kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo. Uzwileke lwathi ngisanda kusho. Ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGreek afuna ukuhlakanipha. Yabona? AmaGreek afuna ukuhlakanipha. Askes. AmaGreek ama-philosophers. Ifundiso. Yabona? Zithi prove to us. Yabona? Prove to us. How to prove this? Science it. Yabona? Ihlakanipha abantu. Yabona? The lovers of wisdom. Philosophy umuntu othanda ukuhlakanipha, othanda wisdom. Othanda ukucubungula. Yabona? Uthanda ukucubungula izinto ezithile, ahlola izinto ezithile. Yabona? Athola ukuhlakanipha okuthile. So mawuthi uyeza wena ukuthi prove phela ngokuhlakanipha okuthile. AbaJuda bona bazi ngoba bamaJuda bazimangalisa ukuthi awusipruvele ngesibonelo sesithile ukuthi uthunywa uNkulunkulu. No just babemthesta kanjalo. So ke icategory yabaJuda necategory efundiswa amaGreek, secular education. Yabona? Secular professionals. Ngokuba abaJuda babiza izibonakalisa amaGreek afuna ukuhlakanipha. Kepha thina sishumela uKristu obethelwe esiphambanweni.
isikhubekiso kubaJuda, ubula kubo abezizwe. Kepha kubo ababizweyo, abaJuda namaGreki, sishumele uKristu, amandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. Ubani? uKristu Jesu. Uma uzokholwa inkosi uJesu, ulandela uJesu, ukuhlakanipha kaNkulunkulu, a wisdom of God, not a wisdom of Lucifer. But mongomfuna uJesu, ungafuni ukufundiswa uJesu yena yedwa, then uluze ukuhlanipha kaNkulunkulu, bese ubamba ukuhlanipha kaSathane kwalelizwe, uhlonishwe yilelizwe, honorishwe yilelizwe, bese uNkulunkulu kufika isikhathi sakhe sokuchitha ukuhlanipha kwalelizwe, akuchithe nawe, alibhubhise lelizwe, ubhujiswe nawe. Kanti bobamba ukuhlanipha kaNkulunkulu, usazobona izinto ezimangalisayo uma ubambelela kuJesu nasemfundweni yakhe, nasesifundisweni sakhe, nakwi-education yakhe. Uma sifunda u2 Peter chapter 3, ake siqala ukufunda lapha ko verse 8 bazalwane. Kodwa bathandekayo, maningakhohlwa lento inye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane, nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo sokuthi esinye isithembiso ukuthi uJesu uyabuya. uJesu uyabuya maye ekufeni kaJesu uzochitha uSathane. Ayilibali inkosi nesithembiso sayo, njengalokho abanye bathi kungulibala. Kepha iyanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Baphenduka abantu bashila ukuhlanipha kwalelizwe. Kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela, mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. Yezwa ke? Sezi isikhathi mayithi uNkulunkulu uyathembisa ukuthi uyakuchitha ukuhlanipha kwabahlakaniphileyo. Yabona bonke lobukhazikhazi obukhona emhlabeni. Ngiyavuma bazalwane, kuhle emhlabeni. Zinhle izinto ezakhiwa ngabantu, mihle imizi, mahla amabhilidi bazalwane, kuhle, zinhle imoto, zinhle itolo, ama-malls mahle. Mahla amafurniture bazalwane. Khona imizi othi uma ungena kuyona kuyasathi ungena ezulwini elincane, azasho umuntu athi hey ungena ezulwini elincane. Yes, izulu elincane lasemhlabeni uSathane azakhele lona, ozofa ulishiye bese uhamba ebhujisweni kuba uNkulunkulu uzoyichitha yonke lento. So umpostoli Paul ngomoya kaNkulunkulu uyabhala la uthi abaningi bathi kuukulibala ukuthi uJesu akasabuyi ngane. uJesu uyabekezela, ubekezelela thina ngoba silibele, sibenjezelwe lezi zinto ekaLucifer abusa ngazo umhlaba. Manje lezi zinto sokugcina sekubhujisweni ngazo, ufuna siphenduke sishiye. Kepha usuku lwenkosi liyakufika njengesela, mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba uyakusha ubhidlike, amazulu ayakudlula ngokuhlokoma, ngokuduma. Yabona, kuzokunyakaziswa amazulu bazalwane, kunyakaza amazulu, ilanga licima, inyanga inkanyezi ziwe, yabona, kunyakaze, kushake, kuquake, kube nequake, kube neshaking emazulwini, nomhlaba futhi nawo unyakaziswe, uhlokome, bese uyasha kumlilo, kushe, kubhubhe, kubhidlizwe. Bese kuthiwa ke nemisebenzi yawo ini umhlaba kuyakusha. Ufundile njengamanje, usebenzile nawe, uyi-architecture, uplanile ukuthi idolobha ethile lizokwakhiwa lana, waplan ukuthi amabhilidi azoma kanjena, i-drainage system izoma kanjena, yakhiwa imall, wahola imali enhle. Lelo bhilidi, lawo mabhilidi wena, lo plan, la mabhilidi owenzela iplan ngenxa ukuthi ufundisiwe, kuzobhidlika, kushiswe ngomlilo. Yona misebenzi leyo yomhlaba oyisebenza nje manje ubhizi ngayo, awunaso isikhathi unoNkulunkulu uthi ubamba ukuhlanipha kaNkulunkulu okunguJesu Kristu esimshumayela. Sishumela uJesu Kristu okuhlanipha kaNkulunkulu. Awunaso isikhathi sokufunda imiyalo kaJesu. Abaningi abazalwane bathunjwe ukuthini baxuba uJesu, baxuba nezwe. Khona okufeyilayo bazalwane, akuphumeleli konke ngokubambe kokubili. uJesu usho kahle ukuthi ufanele ubambe okodwa, udedele okodwa. Mawufuna ukuphila kwaphakade, dedela ukuphila kwalelizwe kwalesi sikhathi.
ngoba vele imisebenzi yonke isetshenziswa nje manje amaplazi yonke into bazalwana amaplaza amabank everything nanti iBhayibheli lithi kuzobhidlika kuzokusha yabona nemisebenzi yomhlaba nayizosha imisebenzi yonke esetshenzwayo emhlabeni abantu ababhizi ngayo sebesebenze kangaka abantu sebefunde kangaka abantu so kuyadabukisa bazalwane really ngempela awuhlale phansi uyicabange lento kuyadabukisa yazi mobuka umuntu uthi ngiyafunda ngifundela ukuthi ngizoba ukuthi bese uyasebenza usebenze yonke lento ngokwezwi uma ujomba weqa ubuka isiphetho sayo ukuthi izosha iphele yonke pho bebenzana abantu itifiketi zabo izosha ngoba ikhanto abantu vele sizosha kuphele yonke into bazalwane kuzozanyazanyiswa amazulu ahlokome abhidlike bese kuzobhidlika nomhlaba ingakho isambulo 21 verse 1 lithi the old order of things so iorder ukuhleleka kwezinto indlela amazulu njengamanje ahleleke ngayo abaye bathi ama planet indlela okuhleleke ngayo nomhlaba indlela ohleleke ngayo yonke lento uNkulunkulu ayidalile nokuhleleka kwayo kucorruptwe uSathane ngalokhu kuhlanipha kwakhe wakungcolisa so uNkulunkulu uzovela kubhidlize konke lapha kuba prophet ngazo uJeremiah ukuthi into uNkulunkulu ade ibumbile iphihlekile so umbumbu uzoqala phansi abumbe kabusha so umhlaba uNkulunkulu ade udalile namazulu indlela okade uhleleke ngayo iorder yawo nesystem ukuthi ke kule order khona kulokhu kuhleleke okukhona komhlaba then indlela yokuphila sophila kanjena so kune system ebekiwe ipattern standard ukuthi abantu abafunde basebenze yonke leyo nto izobhidlika ishe njengoba uNkulunkulu ethembisile ku 1 Corinthians chapter 1 verse 19 no 20 ukuthi uthembisile uNkulunkulu ukuthi kulotshiwe uyakuchitha ukuhlanipha kwabahlakaniphileyo ukuchitha lana kuPetrus usebhala yena sekuchithwa mufunda isambulo chapter 20 mufunda isambulo chapter 20 asiqala ukufunda kuverse 1 ngase ngibona ingelosi yehla ezulwini iphethe isihluthulelo sakwalasha neketanga elikhulu ngesandla sayo yambamba uDrago inyoka endala ongumhlebi noSathane yambopha iminyaka eyinkulungwane yamphosa ke kwalasha yamvalela phakathi yamqinisa ngophawu ngaphezulu kwakhe ukuze angabe esadukisa izizwe ize iphele iminyaka eyinkulungwane emva kwalokho kumele ukuba athukululwe isikhashana right umbuzo ubuthe kanti kuyoze kube nini uSathane ebusa lomhlaba kuyoze kube isambulo chapter 20 from verse 1 to 3 uNkulunkulu uzothumela ingelosi evele ezulwini izombamba uSathane iyomvalela ejele lakwalasha for 1000 years kulo 1000 years uJesu uzobuya kwi-second coming esebuya nebandla elihlwithiwe esebuya nabantu abafile ku 3.5 years wokugcina anduba kubanjwa uSathane just before i-second coming kaJesu laba bavukile uvuko lokuqala uzobuya nabo sekuzobuswa kwi-perfect condition emhlabeni amazulu nomhlaba kubhidliziwe kwashiswa then uNkulunkulu wa renovate amazulu wa renovate umhlaba wa cleaner wachitha yonke lento okuhlanipha kaSathane yonke njengoba abantu befunda geography befunda biology then befunda ngoJupiter ama-planet befunda ngoMercury ama-planet ngolokhuzana ngoSaturn Saturn zonke lezi inhlobo zama-planet ozaziyo othiwa zo9 funda ngeastrology astronomy all the stuff asteroids zonke lezi zinto zefundiswa ezifundayo njengamanje ababhizi ngazo ucorruptile uSathane ucorrupt amazulu isikhathi exoshwe ezulwini la uNkulunkulu ehleli khona yabo kade ingilosi ethenjiwe ezulwini uthema ehlubuka efuna ukulingana noNkulunkulu efuna ukuthatha over evukela umbuso wasezulwini efuna uketula isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu athathe over uNkulunkulu amchithe ezulwini
nale corruption yakhe nalokhu kungcola kwakhe enkathi ehle isuke ezulwini ucorrupt amazulu onke wazofika corrupt umhlaba kanti yena uphoswa ngaphansi komhlaba. So that's why uNkulunkulu uzofuneka ukuthi ke ashake anyakazise yonke lento ayibhidliza yonke lento ngoba isiyonakela uNkulunkulu into adidalile besenza into right manje aclean alungisela ukuthi uJesu uzobuya. So ke umbuzo othi ke uzochithwa nomsathane njengoba ebusa lelizwe njena uzochithwa ngaleso sikhathi ke sesambulo chapter 20 uzobanjwa. Then uverse 2 uthi ingelosi lena yambamba udrag inyoka endala ongumhlebi noSathane yambopha iminyaka enkulungwane yamphonsa ke kwalasha yamvalela phakathi yamqinisa ngophawu ngaphezulu kwakhe ukuze angabe esadukisa izizwe. Njengamanje uSathane uactive udukisa izizwe. How kanjani? Uyidukisa ngale mfundo, uyidukisa lokhu kuhlakanipha akufakayo emhlabeni. Njobi ingane ithi izalwa nje ingane isiyobekwe crash laphana kube nonene wegadayo ngoba abazali babhizi bayasebenza banasikhathi abakwazi ukufundisa lengane bayikhulise ngemthetho kaNkuluNkulu ngisho besendisiwe. Ikhula ingane ikhuliswe ngalokhu kuhlanipha kaSathane lapha izihlakaniphe khona. Ihlaniphe khona ikhula ize nayo igcina isiyosebenza iyazi enye into mase isebenza nayo izokwenza the very same thing ukuthi mase izala lapha ithatha ingane nayo ifake lapha ehlanipheni kaSathane. So ke uyabona ukuthi umuntu ususiwe kuNkulunkulu uphuphuthisiwe washiftwa kuNkulunkulu ophilayo wangamazi uNkulunkulu ophilayo wazi lento ngoba ingane ithi ihlakanipha ihlaniphele kulento and ingane mayicabange nayicabange future yayo ukuthi kusasa ngizoba u1 no2 no3. Yonke lento bazalwa uNkulunkulu uthembisile ukuthi uzoqeda lokho okuhlakanipha nalemsebenzi esetshenzwayo uNkulunkulu yonke lezi zinto ezakhiwayo thumhlaba uyahlotshiswa wenza ube muhle kuyakhiwa kuyadevelopa nani yonke order khona one world order ezoba khona umphiki Christ azoyifaka one world religion one world economy one world politics. uNkulunkulu uzoqeda yonke lento bazalwana bese kuthi umphehli isosi yayo yonke lento uSathane bese yabanjwa eyovalelwa ukuthi angaphinda dukusa izizwe. Ngaleso sikhathi kayisekho opponent kaNkulunkulu emhlabeni uJesu uzobe sebuya njengamanje uJesu usishumayela uJesu ophilayo kune opponent siyashumayela bayaphikisa abantu kuyaliwa siyahlushwa nani because uSathane usadede njengamanje kufuneka sinqobe enye odo ngikhulumile khona ukuthi uJesu sithembisa ukuthi onqobayo nansi into engizomenzela yona kufuneka sinqobe mase sinqobile ke bazalwane uSathane nesikhathi sevalelwe sekuyobe sekuyisikhathi ke manje sokubuya kwethu sesizobusa singasaphazanyiswa sesizophila sitamase kube mnandi emhlabeni omusha. Right, senguphendulele kumbuzo ukuthi ke kuyoze kube nini uSathane ebusa elawula izizwe zomhlaba ngalokuhlanipha kwakhe. Kuyoze kube isambulo chapter 20 leso sikhathi sesiwo uNkulunkulu ke uNkulunkulu seqeda ngaye. Njengamanje umuntu unenkululeko yoyikhethela ufuna akhethe phakathi kaJesu Kristu noSathane. Ufuna akhethe phakathi kwemfundo yeBhayibheli nemfundo yamadimoni lefundo yekoleni. Ufuna akhethe phakathi komsebenzi kaNkulunkulu wombuso kaNkulunkulu nombuso kaSathane nemsebenzi wamadimoni umsebenzi wamanyala okungcola imisebenzi yonke lekahulumeni uhulumeni obusa uSathane. Ingakho beshaya nemithetho nje ukuthi kusemthethweni uhushula iziso kusemthethweni ubunqengile busemthethweni inkonkoni semthethweni abona ama homosexual ama lesbian ama gays asemthethweni uSathane ushaya leyo umthetho leyo yabona ukudayisa ama drugs insangu kusemthethweni yonke into nje iyaphambana nemithetho kaNkulunkulu yindaba na uSathane obusa lelizwe leli ufuna abantu benza intando yakhe. So ke manje uNkulunkulu ubekile yakhe intando uSathane against yona. So uma uNkulunkulu ebeka umthetho omuhle ethi lokhu kuyisono ungakwenzi nanku umthetho uthi ukubulala ungabulali uSathane uthi akubulawe yena uma vele umbulali bonke abantu bafundisa ukubulala babulala izingane engazelwe ekuthiwa zingamahlule kubulawa ingqondo yabantu babulawa spiritual abantu babulawe emotional babulawe babulawe mental then umuntu afe hamba umuntu afe phefumula ephila kodwa ufile
khona abantu abahlala besonga izandla ethi mina phela ngifundanga ngento yalutho wafa lo muntu ufile emotional ufile spiritual ningi izinto ezibulala abantu bazalwane ezifaka uSathane la emhlabeni uNkulunkulu ubhlungu andikuba kufezeka uSecond Peter lo sufundile chapter 3 uNkulunkulu yasibekezelela ukuthi siphenduke ngoba akafuyisi ukuthi sibhubhe namunye ngoba uzoyibhubhisa yonke lento masihleli kuyo sibambelele kuyo singasuki singaphenduki singayishiya sobhujiswa kunye nayo and uNkulunkulu umzuzu ubhlungu lokho. Siyabonga kakhulu ke bazalwane bengithi angicacisele lokho ke egameni lenkosi yethu uJesu. Ngifundisile ke kwenye iaudio mawalalela walandela kahle. La ngichaze khona ukuthi ke after 1000 years uSathane uzovulelwa uvulelelwani kwenzakalani ngeke ngisachaza njengamanje bengekho kuleyo chapter noma kuleyo sifundiso leso. Kodwa uSathane uzolukhuza maye sevulelwa isikhashana uzophinde futhi emva kwalokho abanjwe aseyophoswa kaso uphinda akhishweke ngoba sekuqediwe ngaye. Yabona. Siyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi yomusa isibusise egameni lenkosi yethu uJesu. Moqhubana nesambulo 20 laphana uwahlulela kokugcina usuyifundela nje. Uzuphume naso ekugcineni nje basifundile sangaqeda. Uzolithola uhlelo lapho ukuthi uSathane kuyaqedwa ngaye. Siyambonga uNkulunkulu ke bazalwane. Inkosi yomusa isibusise sonke silalele sidlinze esingasabonananga nabo siyathemba ukuthi ke abakwenzile lokhu uNkulunkulu akufunayo manje ubungcwele kuhlanjulula umngcweliso dela konke okwezwe sihlukanisela uJesu nayedwa siyobonana nabo uma inkosi uJesu sesilanda sesiyekhaya ezulwini. Amen. God bless you.